Angibingelele isihlobo esithandekayo namhlanje ngaleli sabatha likaJehova, ilanga labusiswa emandulo futhi namanje lisabusisekile kuze kuphele isikhathi. Qala umhlaba omusha siqhubeke liwusuku likaJehova olumnandi lokumkhonza nokuya yonke eminye imisebenzi siphumule phambi kaThixo. Isifundo sethu esisibhekayo namhlanje isifundo sesihlanu kwikota yesithathu esibhalwa wabo McFinley, esikhuluma-ke ngokuthi-ke ubufakazi noma ukufakaza okugcwalisiwe ngumoya. Umoya kaNkulunkulu kongcwele nguye umniki wamandla okufakaza ngoJesu. Isifundo sonke saleli viki ubaba uFinley ubhala nje ngemisebenzi kamoya engcwele encwadini yezenzo, okugama layo elinconywayo ukuthi incwadi yezenzo kamoya engcwele kunokuthi incwadi yezenzo zabapostoli, ngenxa yokuthi umoya engcwele owayekubo konke ababekwenza bakwazi beqhutshekele umoya kaNkulunkulu. Namhlanje sesibheka isifundo sethu-ke ngaphambi siqaleke sithole kancane umkhuleko. Baba osezulwini, sicela ube nathi safunda isifundo sethu, usihole usiqinise ngaso ngoJesu bonke manje bongaphakade, amen. Sibukile ukuthi isifundo sethu sindulelwe ivesi elotshwe nguye udokotela uLuka kuncwadi yezenzo isahluko 4 verse 31, ethi uma ngabe sebekhulekile indawo babekuyo yazamazama, bagcwala umoya ongcwele, bakhuluma izwi likaNkulunkulu ngesibindi. Ngiyacabanga ukuthi ngize ngasho ngathi mhlambe umsebenzi kamoya ongcwele usalindelekile namhlanje ukuthi aphinde enzimangaliso, njengoba azeze ngesikhathi sabapostoli ukuthi nendaba bekuyo bekhuleka izamazame. Asikakubonike lokho emhlabeni wethu ukuthi uma ngabe sithandaza indawo esikuyo izamazame ngenxa yokuthi umoya engcwele esefikile. Soda siyamthemba useza ngalawa amandla afika ngawo ngesikhathi sabapostoli, kube sekuphindiwe-ke manje isedabula amandla ukuze phela siqede umsebenzi kaNkulunkulu lo esiwubekelwe emhlabeni. Ake sibhekabheke nje isingeniso sethu ukuthi besikhuluma ngani kahle kahle lapha. Siyatshelwa ukuthi uJesu Kristu wayala abantu abalandeli bakhe ukuthi bahambe bashumele ivangeli kukho konke okudaliweyo. uMark 16 uverse 15 kusho ukuthi-ke akukho umuntu ongathi okaNkulunkulu umsebenzi ngeke uzuphumelele, ngoba kufanele kufike endaweni zonke bonke abantu bezwe bese beyasizakala. Okokuqala okubalekile, leli vangeli aliye endaweni zonke. Okwesibili, babengayiboni bebancane abafundi bokuqala. Okwesibili, babengaziboni benamandla anomkhawulo. Okwesithathu, ngani ngoba umoya engcwele wayesefikile kubo ezobanikeza amandla. Okwesithathu, okwesine, nenxa babengafundanga kodwa bashumayela ngendlela emangalisayo ngoba babekade benoJesu, ngakho-ke babefundile kuba kanye noJesu Kristu. Kuyaphawuleka nje ukuthi uNkulunkulu wethu owenza izinto ezimangalisayo wakwazi ukuthi aqhube ngabo abanikeza amandla ukwenza umsebenzi futhi omangalisayo. Lokho kuphawulekayo lapha okubalekile. Uzenzo 1 uverse 8 uyivesi okufanele bonke abantu abakholwayo bayikhulekele ukuthi samukeliswe amandla, sibe ngofakazi bakaNkulunkulu, qala endaweni esikuyo kuya endaweni ezingekude kangako kuze kube kwindawo ezikude. Uthi lapha-ke umbhalo kubafundi-ke khe bezokemukeliswa amandla labo engcele sefikile phezu kwenu, nibe ngofakazi bami eJerusalem, eJudiya, eSamariya nasemkhawulweni womhlaba. Le vesi-ke uma ngabe siyibuka iyodwa, uzenzo 1 uverse 8, igoqa incwadi yezenzo zonke yonke kusukela kusahluko 1 iziyophelela kusahluko 28. Ngamanye amagama umsebenzi wabafundi bakaJesu wakwazi ukuthi ngencwadi yezenzo 1 usahluko sokuqala uverse 1
kuya kuzenzo 8 verse 3 babegxile eJerusalema besebenza lapho into ebonakalayo kwathi uzothi kusukela kuzenzo 8 verse 4 kuya ku12 verse 30 base beshumayela elunganisa naseJudea kusukela ku chapter 13 kuya ku28 to verse 30 31 base beshumayela emhlabeni wonke. Ngakho ke uzenzo 1 verse 8 ufinqa yonke inkulumo yencwadi zenzo zonke zabapostoli abathi bazenza emhlabeni. Enye ke ivesi engicabanga ukuthi kumele ngasiyikhohlwe ilena izenzo 17 verse 6 ukuthi bashumayela kwaze kwaziwa ukuthi bayakhathaza kwathiwa sebelapha labantu abenza umhlaba bawubhekise phansi naphezulu ngevangeli. Lento ke ebalekile ofuneka siyibheke namhlanje uma umoya ongcwele efikile kubantu begcwele umoya ongcwele akekho ozobavimba ukuthi bashumayele boshumayele ngathi bayasha ngoba sokhona umoya ongcwele okhona kubona. Masibheka lana ke isithembiso uJesu nesithembiso kamoya ongcwele. uJesu ke ubakithi namhlanje usathembisile futhi namhlanje uJesu Kristu usahamba kanye nathi usengummeli usenguyena osithumayo as iParakletos yethu ngegama ke lesHebheru lesGreek eqinisweni elibekekayo lapha yana umsizi. uJesu manje sengumsizi wethu our Parakletos qhubeka phambili. Uma engcweleke wathenjiswa nguJesu kubafundi bakhe ukuthi ke bakwazi ukuhlala belindile nebala uJesu bayinyuka eya ezulwini washiya ke umoya engcwele ezulwini weza emhlabeni wazobanikeza amandla amangalisayo. Lokho kubalekile okumnandi nokwenzekile okusho ukuthi umoya engcweleke wakwazi ukuthi abanikeze amandla okusebenza ehamba kanye nabo ebanikeza amandla ebaqondisa konke okuyimisebenzi yokufakaza ngoJesu ababeyenza emhlabeni. Ngakho ke uma befakaza ngoJesu ke babefakaza kungekho lutho ungabaza ngoba umoya engcwele wayebanikeza isiqondiso ebaqondisa ebenza ukuthi bafune imiphefumulo elahlekileyo ngenhliziyo ethembekile neqotho futhi ke uNkulunkulu inhliziyo zabo nabo eyilungisile nezabantu abayakubona seyilungisiwe ukuthi mabefika nevangeli bahlangabezane bese kubakhona ukumukeleka ke amazwi abo ayeqondiswa umoya engcwele ukuthi kulabo abafuna iqiniso ngeqiniso bakwazi ukulithola baqiniswe kulo njengoba umoya engcwele wayebathinta ezinhlizweni zabo. uJohn 15:26 no27 uyena ke lo okhuluma ukuthi uJesu wathi uzocela umsizi wethu umoya engcwele uma inyukela ezulwini. uJohn 16 verse 80 umoya engcwele ke mayesefikile ke umoya weqiniso osifundisa konke lokho uNkulunkulu afuna ukuthi sikwenze sifakaze ngoJesu Kristu singenamahloni ngoba sigcwele amandla kamoya ongcwele. Lapha ke kubeka ukuthi njena ukufakaza okugcwele umoya kaNkulunkulu ongcwele ikona namhlanje kufanele kusiqhube njengebandla lokugcina ukuze sikwazi ukwenza umsebenzi kaNkulunkulu akhazimuliswe uNkulunkulu ngenxa yokuthi abantu abangakholwayo masifika kubona bayibona lento esiyiphetheyo bese bethola ukusizakala ngenxa yokuthi nesisukubile sakwazi ukuthi sishubele sivula amehlo abantu lawo esibashumayezayo ngoba nathi evuliwe amehlo awethu amehlo sabona umthwalo kumele masuthwale wokuhambisa ivangeli kubo bonke. Ngithi ke namhlanje umoya engcwele akasihole nathi asilekelele emsebenzini ngomfutho omangalisayo ukuze ivangeli elicacileyo nelisobala liseBhayibhelini kaNkulunkulu liye kubo bonke abantu bese abantu beqondiswa ngesono ngokulunga nokwahlulela ukuze basihlale beqaphelile ngasonke isikhathi. Mamela ke la ukulunga ke kaNkulunkulu ingoba babe kufanele basuke esonweni ukuze balungise bafundiswe bese benze umsebenzi wokulunga lena uNkulunkulu ababekele yona. Okukhulu kakhulu ukuthi uma sishumayela asishumayele sibambisene noma kaNkulunkulu ongcwele uzakhazamuliswe uJesu Kristu emsebenzini esiwenzayo bese kubonakala ukuthi ngempela uJesu uyamangalisa. Bonke abantu abasizwayo bakwazi ukumbona uJesu Kristu ngempela engomangalisayo. Ibandla ke eliphiwe amandla ngumoya kaNkulunkulu. Incwadi yezenzo ke njengoba sengishilo igama layo eliyilo ngempela nakwa theology sisebenzisayo igama elithi izenzo zikamoya ongcwele, acts of the Holy Spirit. Ngakho ke ngiyafisa sengathi ibandla eKNFC nasendaweni zonke zomhlaba bengaba ibandla kamoya ongcwele ezoshumayela ngendlela emangalisayo lifunde incwadi yezenzo
sibona ubufakazi bamandla kaNkulunkulu ewenza ngezikhathi ezehlukene kulabo ababefuna ukuthi uNkulunkulu asebenze ngabo, babethanda nabo ukuthi batshala amabandla endaweni ezihlukeneyo. Akhula amabandla, abaholi ababe njengoPaul nabanye babeshumayela ngendlela emangalisayo, behambisa indaba ezilungileyo emhlabeni wethu esikuwona. Babe nokujabulela le ndaba, babengathuki uma kuthiwa kuyoshunyayelwa, babengadonsi ngegiya eliphansi, babe nomfutho, babe nomdlandla omangalisayo. Kathi inkosi ngasincede nathi namhlanje sikwazi uba suqede umsebenzi ngomoya omangalisayo nangomsebenzi omkhulu wokuzimisela. Umsebenzi omkhulu wokuzimisela ke bazalwane uyothi mase siubambileke bese sikwazi nathi ukushumayela njengoba noPetro bashumayela kwaphenduka izinkulungwane ezintathu ngentshumayelo eyodwa. Kwase kuthi abaningi abantu abangezinkulungwane eziyisihlanu balokhu bengezelwa ebandleni ngesikhathi esiphambili. Ibandla lihlanganyela kakhulu kwi-doctrine yabapostoli nokuhlephula isinkwa ndawonye bemunye bebambisene. Izixuku zakwazi ukuthi zize kukhona besilisa besifazane nabancane bazomukela ivangeli bakholwa ngoba ivangeli lashunyelwa Jesu wayephakanyiswa zonke izindawo, kungekho indawo engenayo oshumayelayo nomemezela indaba ayilungileyo. Namhlanje khona indawo amasimu angalinywe umuntu ngokwevangeli ngoba asibonakalanga sikhuthele ngokwaneleyo ukuyolima amasimu kaNkulunkulu. Sihleli nje sikhululekile, kanti khona umsebenzi ongaka ophambi kwethu okumele siwenzile. Yini ngempela inhloso yencwadi yezenzo na? Inhloso yombhali walencwadi noma inhloso yencwadi yezenze ukuba sabelane ngokholo lwethu nangomoya ongcwele njengoba sabona kwenzeka kulokuqala ibandla. Qaphela ke ukuthi akumele kube khona ungabaza emalungeni akhona ebandleni, kodwa kumele siphume ngejubane siyosebenza ukuze abantu babhajatiswe izinkulungwane ezintathu nokunye ngaphambili. Uma sibamba lento igxathu negxathu ukhona la sofika khona ekugcineni. uNkulunkulu asithume njengoba thuma uFilipi kumthenwa wafika washumayela, kanti na umthenwa wayevele umele ukusizakala. Kwahlangana umuntu ozoshumayela nomuntu owomileyo, kwaphuma umphumela wokuthi asindiswe. Ngifuna ukuthi namhlanje imission iqala ngebandla, ebandleni lakho. Qala nawe usebenze, qala ngomzalwane bese kuba ibandla lonke liyimisela lisebenza. Hamba nami uma yongcwele kanye nokufakaza lapha solo ukuthi ke incwadi ezenzo yonke iwubufakazi obunamandla bokuthi umoya engcwele wayesebenza kanjani ngaleso sikhathi. Namhlanje ke nathi singaba nakho lokhu ukufakazela amandla kamoya engcwele emhleni yethu, ngoba uNkulunkulu usakhona namanje sebenza ngendlela ehlukeneyo ukuze sikwazi ukuba sinikeze amandla okubhekana nezilingo nezinselelo zokufakaza ezikhona namasiko esikhathi angavumi uba sishumayele ivangeli kuwona. Sikwazi uba nesibindi sokwenza konke lokhu ngoba singabantu abathembekile kulokhu uNkulunkulu asithume khona, nabantu abafunayo ngokwethembeka iqiniso bolithola ngenxa yokuba sishumayela. Nakho kumnandi umoya engcwele indlela afakaza ngayo ngaphambi masuke kubantu. Inhliziyo zabantu uyayilungisa masifika kubantu sekukhona vele osekwenzeka kubo ukuthi bakuze lokho esikushumayelayo, ngoba ukwenza kwethu kuthola amandla kumoya kaNkulunkulu ongcwele. Ilawo magama ke namhlanje ngicela siwabambisise abalekile indlela engazange ize ibaluleke. Ibandla ke namanje inazo intshetshelo zalo, ezinye asikayiboni, ezinye sesiyibonile. Sithi umoya engcwele basibane nenselelo zethu njengebandla nanjengamunye ngamunye sikwazi ukuyinqoba. Umoya engcwele owaqondisa uFilipi nathi makasiqondise. Umoya engcwele owanikeza uPetro amandla nathi makasinikeze amandla, sishumayele kubonakale umphumela omuhle. Kodwa kubalekile masibe munye ngesikhathi umoya engcwele sithuma basiyoshumayela ezweni. Masihambe siyinto eyodwa, singahambi sixabene noma singabantu abangatholani. Masibe into ebumbene, sishumayele umsebenzi kaNkulunkulu ngendlela amangalisayo, siphile impilo engcwele, sizinikele zonke izinsuku kuNkulunkulu wethu uBaba osezulwini. Hamba nami ke sibone ukuthi kwenzakala ini. Indaba ethi ke umoya engcwele namazwi nokufakaza. Lapha ke sithi ukuthi umoya engcwele asinikeze amazwi noma izwi eqinisweni esofakaza ngalo kaNkulunkulu alikhanyise kuthina. uStefan wabona amazwi levulekile ngesikhathi bemkhanda ngamatshe ngoba uNkulunkulu wayekuye. Wakwazi ukuthi ashumele ngoMesiya engenamahloni noma sekubhekene nokufa, washumayela uStefan. NoMtopiya naye washumayela, nakho konke abaningi kufundwa ngaye. Noma ngizothi uMtopiya kwashunyelwa kuyena ngo-Isaiah 53 wachazeleka kahle ukuthi ngabe kwenzakala ini. uPetro ke kwesibili 1 verse
21 noma eHebrew 4 verse 12 ukhuluma ngezwi kaNkulunkulu elinamandla uPawulu elibukhala usika inkebe sekadla ngothi zonke kanti umphosoli uPetro yena uthi akukho nje okungachazwa ngumuntu ngokwakhe kodwa abantu bakaNkulunkulu bakhuluma beqhutha umoya kaNkulunkulu. So umoya kaNkulunkulu ke onemsebenzi emibili. Okokuqala ukuthi asiqondise izwi kaNkulunkulu siliqonde silambulelwe, then okwesibili ukuthi masilishumayela bese futhi ephinde ekhanyisa nakwabanye abantu bakhanyiseleke kube lula ukuthi bakwazi ukuthi bavangeleke. Amandla impilo ke yamandla kaMoya Engcwele aguqulayo lapha ke simele kuya kubantu lapho bekhona, kepha singabashili lapho bekhona. Simele ukuthi sibathathe beze ekusindisweni kwangempela, becebile, bempofu, bengabaholi, bengabantu nje benakho konke khona emhlabeni, bonke bangasindiswa ngokuba sibashumayeza kahle ivangeli lelo uJehova nathi asinikeze lona. uJehova makeze imangaliso zakhe nakulesikhathi samanje empilweni zabantu ezokwazi abantu babone ukuthi ngempela uNkulunkulu uyaphila, kodwa ke nabo babe ngabantu ababebambele emkhubeni emihle nesifundiso sikaKristu asibabe besibambile, bebambe umusa wakhe uKristu neqiniso lakhe babelibambile. Ngakho ke kwaba khona inguquko eyayikhona kanye futhi nokuphenduka okwaba khona kwabonakala ngendlela emangalisayo. Umphakathi wonke wawukwazi ukuthintwa ngendlela iphendulayo neguqulayo, abesilisa besifazane, abafundile abengafundile babephenduka, nabantu ababezikhulu njengalabo bekuthiwa uDionysius naye futhi wayengumuntu omkhulu, nabanye abantu ababekhona Papagids and something like that. They were great people kodwa bathola ukushumayezeka nabo basebeyamukeleka ngenxa ukuthi uNkulunkulu wabe enabapostoli. Incwadi yezenzo, incwadi ethi ivangeli lamandla abonakalayo angahamba emhlabeni bonke abantu bathole ukusindiswa. Ubuthathu ubunye bukaNkulunkulu buyasebenzisana ukusindisa abantu. Sidinga kuba nathi sihlanganisa izandla bese sishumayela ivangeli njengoba noNkulunkulu naye ebambene ezulwini siqede umsebenzi wosindiso emhlabeni. Umoya Engcwele usebenzile ebamsene noBaba noNdodana ukuba ke eze ngendlela eyiyona ukuhlengwa kwezwe nokwabantu, namanje usafuna ukuba emsebenzini wokusebenza kwethu aphinde ababambane futhi izulu lisinikeze amandla sishumayele ngempela into emangalisayo. Kunezinto ke ngibone sengathi lapha egcineni zine umoya Engcwele azenza kokuqala uqondise noma conviction ukuthi umuntu athinteke ukuhlaba inhliziyo ngcono ngisho kanjalo. Okwesibili ukuvula umnyango yamathuba. Okwesithathu ukukhanyisa ingqondo zabantu zimukele iqiniso malembulwa. Then okunye futhi la ukuthi ke makukhona izibopho ezithanda uba zibe zithiyo ayiqashule bese ke eyanqoba inqobe thina bevangeli ngaphezu kwamasiko akhona ngamaqiniso alesi sikhathi, bese ke bonke abantu beyakhululwa emaketangeni ombophi wabo okusathana. Hamba nami ke la uJesu Kristu masifakaza ngaye lokhu kumsebenzi omuhle ukuthi sibambisane nomoya ongcwele, ngoba ngaphandle kaMoya Engcwele ukusebenza kwethu ngeke kulunge. Ngifisa ukubeka lamagama uMoya Engcwele uhamba ngaphambili alungise inhliziyo uba mawufika umlayezo ufikele enhliziyweni eseyithanjisiwe esezukwazi ukuthi masifaka ubufakazi bukaJesu Kristu siba ama-Bible study bese abantu bayathola ukusizakala ngoba kaNkulunkulu efikile kubona ebasebenzi. Lokho ngokufushane engathi nje uMoya Engcwele kaNkulunkulu akasisize. Uma ngabe mhlambe ngiyigoqa yonke indaba yethu mhlawumbe ngizocela nje ukubela eqaleni ukuthi isifundo sethu besikhuluma ke spirit empowered witness, ukufakaza okugcwaliswe ngumoya kaNkulunkulu ongcwele. Indimana yekhanda besinikezwe incwadi yezenzo 4 verse 31 ethi ma bendawonye abafundi bekhuleka indawo yanyakaziswa bamukela umoya kaNkulunkulu ongcwele. Sezwa ukuthi uNkulunkulu umoya Engcwele kanamkhawulo, akukho ndawo angefike kuyo ekhanyisa enza wonke umsebenzi, nokuthi umoya Engcwele uthenjisiwe nathi singamamukela umoya Engcwele njengoba ethembisile asinikeze amandla sigcwaliswe umoya kaNkulunkulu, sishumayele nebala ligcwaliswe umoya kaNkulunkulu libe namandla, lingashumayeli lintekenteke kodwa libambisene sishumayela umoya kaNkulunkulu kunguye ophila kuthina esiguqulile esenzele impilo eguqukileyo. Sengathi inkosi ngasibusa ke sonke ehloseni ngayo. Engicelayo nje mangivala ake usukeleke nawe phela hlobo ushumayele kubantu abaziyo.
umndeni wakho, ihlobo zakho, abangani bakho, omakhelwane, ofunda nabo esikoleni, osebenza nabo. Ngani mina ngiyakwenza, wena uhlulwa yini? Wonke umuntu angafakaza ngoJesu uma emazi nje. Khuluma ngento oyaziyo noyibonileyo, lokho kuphela kubalulekile. Namandla kaNkulunkulu uma esesebenze kahle kuwena, waveze kwabanye ukuthi uNkulunkulu wenzele ini, nawe bese usiza abanye ngalokho. Inkosi ngathi ngesibusake sonke, asikhuleke. Baba wethu, siyakhuleka, sinecela isifundo sethu ukuthi noma sedlula kuleli viki, kodwa ingqondo yaso nengqikithi yaso ingadluli, ikwazi uku-aplayeka ey'mpilweni zethu. Cela ubusa bonke abalalele le nkonzo yesikole sesabatha isifundo sethu ngoJesu. Ngiyakhuleka naphakade, amen.